INingizimu Afrika ithe njo amehlo wayo enhlane KwaZulu-Natali endaweni yaseBergville okulapho-ke umphakathi uzingela khona inyoka enethoshi ekhanda. Le nyoka enkulu ehlala kuwo lo mfula isolwa kakhulu ngokumosha imfuyo nokuphazamisa inhlalo yabantu base-Israyeli. Sizothanda ukukhuza umphakathi osukela abantu baseBergville ngokuthi babhema kakhulu insangu. Yebo, ukhona umazaleni lapha eBergville okuyinsangu edala umuntu ukuthi abe nenkani eningi aphinde abe namanga amaningi, kodwa leli khasi noma le chaneli aliyibhemi le nsangu, esikushoyo kuliqiniso, umphakathi uyazikhulumela. Bayazi-ke abantu vele abanokudlula ngakhona. Yabona nje cishe lapho ngabo 7 8 into efana nalezo. Makunokuthi unokudlula nje mhlambe unokubona ilight uma ngale uthi hayi mhlawumbe umuntu owelayo ukhanyisa ifoni uma ngale uthi kanjani. Kodwa ke masuthi uyabheka uyasondela kahle cha hayi kube khona ke nokushintsha okuthile nje emzimbeni uzwe nawe ukuthi eh akusalungile kahle akusiyifoni lo muntu engizohlangana naye akusiyifoni le. Hayi bese ubona-ke nawe ucele empunzini ngaleyo ndlela. Ikhona-ke iyehla iyenyuka kulamakhaya akhona nje afuyile angala iyehla iyenyuka idla khona ubulongo. Ngasizwa umalume uSigqeme wakwaMabaso uyena owangibuyisa inqondo ngoba ngathi sesihambile nenqondo lapho ngakwazi ukuthi ngibaleke-ke nami ngoba ngase ngibone vele ukuthi akubona abantu kakholwa lapho ukuthi cha ikhona ngempela into ekukhulunywa ngayo inyoka lapho emfuleni. Eh mphakathi South Africa kahle kahle nje eBergville inkinga le nikhala ngayo enyoka inyoka izobe ilenga esihlahleni ngomsombuluko izobe ilenga inyoka esihlahleni ngomsombuluko iloko engizonishiya nako mina. Ningizimu Afrika alikho ilanga elingafiki. Sekunjalo-ke njengoba sinithembisile ukuthi sizobe sikhona siqopha bukhoma konke okuzokwenzeka enkambini le icamp eyenziwe. Eh esikutholayo nje ngezinsizwa ukuthi aziphelelanga izigodi ngenxa yokuthi eziningi ziphuciwe izikhali ezithi bho umsadafu ubunzima kakhulu ngebhunsi la eBergville nonyaka ngakho izikhali ezikhona nje Yiwo amashizolo nemkhonto akukho okunye. Njengamanje sisekhempini la silinde khona inyoka. Zikhona izinsizwa la ngaphandle cishe ziwu-22 mengingaphosisi zifikile igodi. Njengoba ningibona ke nje mina ngila ngaphakathi ngilinde kuphela u2 hours ngoba enye igroup ikhona ngaphandle ngilinde ukuthi kuphela u2 hours bese ngiyaphuma bese siyaphuma nethi group. So Sizokwenza nje lokho silokhu sishintshana after 2 hours sibuye sibuye ke silokhu shintshana nje inyoka izobambeka. Ngiyathemba futhi nginogqozi nentshisekelo. Ngithemba kakhulu ukuthi ke nayo izobambeka inyoka. Icamp isesimeni esiright kakhulu ngendlela engibuka ngayo. Umphakathi uthi inyoka iqhamuka ngala ngezansi ikhuphuke njalo ishone ngenhla. So sizobe silindile khona la la iqhamuka khona yithi nayo shaqa. Hayi yonke into ngibona ngathi izohamba kahle ngoba yonke into engiyicelile ikhona. Eh umakalabha lo ukuthi ngoba phela ibuye iphakame ngibuye ngikwazi ukushona phansi. Okay. Ehhe. Oh izo noma ishaya ekhanda kungabi nankinga. Ya ngazi phela ngivikelekile. Okay bhuti ke ayi. Eh inet lakho ulisethe ngakuphi? Inet lami ngilibeke nje la. Ngoba umphakathi uthi iyanyuka iyethi. Njengoba thina sila senzela ukuthi sikwazi ukuyibona iqhamuka le. Yeah. Yeah. Hayi, insizwa zakithi akasithembe ukuthi nizokhona ukusiza umphakathi. Ngiyabona labantu sebelele eh bayozwa ekuseni ukuthi kwenzekaleni. Cha hayi, asibonge insizwa zakithi ake silindeni. Eh kodwa ke nje sesiqalile ngoba abanye bethu bangale ngezansi eh, sebe sebehambile behlile nje baye ngale ngezansi la kuthiwa ke na iqhamuka ngakhona impela nje kodwa ke isithukile mani yazi buka nje lo mfula ukuthi mncane kanjani anubuke nje mncane kanjani lo mfula kodwa iye sekuyaqala ukuthi ke namanje sekuyasabeka ke manje yabona manje ngoba sekuyisekusuku kakhulu sekusabeka impela eh kodwa ke bafowethu nathi sizokwehla nje manje sibalandele siye ngakhona laphayana la bengakhona eh ngicela ukuthi ke naba bafowethu uma kuwukuthi ke na eh kulabo esihamba nabo ngifuna nje ukuthi ke na sihlangane kancane uma kuwukuthi ke nakukhona abasabayo basale ekhempini okungcono sehle thina umuntu nomuntu azazi ukuthi umephi bafowethu hayi kabi eh ngicela ukuthi ke nasambeni ke manje. Ningadideki-ke njengoba amakhamera ekhanya u-black and white kungoba sisethe u-infrared owenza ukuthi singakhanyisi ilambu kodwa sikwazi ukuthi sibone yonke into ebumnyameni. Eh bafowethu sezingibizile-ke iy'nsizwa sezilibonile-ke ilight manje kodwa likho la eduze lilezana eh ngicabanga nje manje ngeke ngisondele ngibone ukuthi kwenzakalani mhlawumbe la singakwazi ukuthi sinqande khona hayi singakwazi ukuthi senhleni sonke kodwa wena uzoshutha buqamama ngoba uyaqala nanokuthi kuzoba kuzoba nje inyoka eh hayi impela uma kuzomela ushuthe buqamama Sizame ukuthi singabanga umsindo. Ey webhuti eh ngicela ukubambe kwalento yakho lo mbhobho wakho lo. Eh nalo nalokho record ngathi ungathi ukuma kancane. Uthi ukuma kancane nisobuye sikubone. Kumfanekiso oqoshiwe sizoqaphela amalambu amabili kukhona elincane elingemumva nelingaphambili. Elingemumva imizi ebuqamama bude buduze nomfula bese kuthi leli ke elingaphambili ilona ilambu esiya kulo. Esikuqaphela kakhulu ukuthi belinyakaza sakuqalaza okwenze ukuthi kube nzima ukusondela kakhulu ku-camera 2 naye obenovalo kepha isibindi asiphiwe insizwa le yaseMgungundlovu isona esithe akasondele. Wazama ukusondela kancane kancane Waze wafika eduzane. Hayi-ke ilambu ke nale bafethu lenze njani? 3.9 lenze njani? Ngathi liyeza. Ake sithule sibuke kodwa. Nalo. Hayi ngathi iyeza. Kuqalile ke kwaba nenkinga enkulu yokuthi izinsizwa sezihlehlile ngobuningi. Iyeza lena. Asithi ukuqhela kancane. Bhuti, webhuti. Lenze njani? Eish. Bhuti Siphe, ungakuphi? Woza mfowethu, woza. Woza, woza mfowethu, woza. Eish. Ha. Bafowethu, into engiyibonayo mina ngazathi lento ayizange ihlelwe kahle. Enye into bafowethu, ngibona ngathi mina bekumele mhlawumbe kube namanye ama-light ngoba asikhoni ukubona kahle. Limala ngoba indawo yinhle. Ibe kuphi inkinga kuwami? Inkinga hayi ngoba bengithukile. Inkinga ngisuke ngashawa isiyezi. Bengeke ngikhona ukuthi ngibambe ngedwa. Eh, engingakubalula nje mfowethu ukuthi mhlampe lolu daba akulona udaba olungakwazi ukuthi lisombululwe yini izinsizwa zakithi kutholakale nje abantu abaqondene nazo lezilwane uma ukuthi zilwane nina nihoxe hoxani bafowethu nina ngicela ukuthi nihoxe ngoba kungaze kungene Inkinga njengoba abantu bekhona nje abafowethu nomfowethu nje ophukile ngala ngenhla oshawe isitandela. Eish. So nje uyabona ukuthi lento ingagcina inifaka enkingeni nathi isifaka enkingeni. Isifaka enkingeni. Futhi kuphi ongakubalula-ke? Eh mina engikubonayo la bafowethu ngivumelana nawe ntatheli yami ukuthi ngcono kulandwe bona labantu laba abadila nazo lezi zinto ezikanje. Lena ingaphezulu kwamandla ethu le. Bhuti angazi imali le khishiwe izenzenjani. Uma ngabe umsebenzi ungenzekanga nje ubungenzekanga uyawenza njani emalini yabantu ababehlanganisele abantu ama-50 rand emphakathini. Imali hayi imali izabuya izabuya ngoba lokhu okwenzeke namhlanje kungaphezu kwamandla ami. Ngiyaqala ukubona into engaka. Ukhonile ukuyibona lokho? Ngikhonile ukuyibona. Mhlawumbe ungasikalela mfowami ngoba uthi usondelile ingakanani? Into engaka. Hayibo, Ingaka. ifanele ukudla inkomo. Bhuti wami, mina inethi bengilisethe kahle. Inkinga eyenzekile, inethi lisale enhla. Iy'nsizwa kwaphoqela ukuthi zehle ngomfula. Sithe sisaya kuyo-ke nje straight ngoba besilibona ilambu. Kwasuka yona yeza kithi ngqo. Singakahleli-ke nathi. Okuba ngukuthi-ke kuphele ngale ndlela ekuphele ngayo. Eh amathende. Hayi amathende ngicabanga ukuthi ke nasizowalanda kahle kusasa. Kusasa ekuseni sekukhanya. Eh Okunye bafethu okubalekile ngizocela ukuthi umfowethu lo oshayeke esitandeleni nizame ukuthi indaba yakhe ni niyilungise ngoba thina sizobe sesihambile. Oh, hayi. Please please bafowethu. Sizozama. Ngazathi ah, nilethe izingane la ukuthi nizozilimaza. Kodwa nje akuyekwe ukubhekwa into ethi mayifane nale. Bakhona abantu abangamele izinto ezifana nalezi zinsizwa zakithi. Nathi asicabanganga lento. Eh asambeni. Asambeni. Ucime lokho.